engathi kusazowonakala kakhulu iy'ngane zakwethu ngendlela engibona kwenzeka ngayo emva kwento eyenzeka eThekwini ngoLwesihlanu lapho khona umphakathi uye wahlangana wamasha eThekwini umasha le ndaba yalaba bokufika nale nkinga yey'dakamizwa kanti naseGoli futhi bekunjalo bekwenziwa into efanayo. Qalile-ke manje umshikashika siyithintile manje amaphoyisa aphumile uphiko lama-Hawks, uphiko le-Special Unit, uphiko lamaphoyisa omgwaqo konakele kuseshwa kwasanika manje ehamba emgwaqeni, kuseshwa wena moto, kuseshwa wena bhasi, kuseshwa wena matraki ngoba phela manje asazi ukuthi kahle kahle lezi gilamkhuba iluphi uhlobo lwezithuthi abazisebenzisayo ukuze bakwazi ukuthi bathuthe le mpahla yabo le engama-drugs abayisabalalisa eSouth Africa yonke. Ngithanda ukunitshela ukuthi hhayi mani, ithimba likaMkhanazi liyasebenza kuyimanje, abalali imini nobusuku, kuliwa nale mpi le ngoba bayabona ukuthi hhayi umphakathi usukhulumile. Phela uma sekukhuluma umphakathi suke sekukhulume abogcina, sithanda nje ukuqinisekisa ukuthi hhayi-ke isukile njengoba nibona la kulo mfaniswano engiwufakile. Napa bebhizi basesha ibhasi, kuseshwa iy'khwama, bathathiwe abantu babekwe eceleni, kuseshwa ukuthi abokufika laba bakule bhasi banazo iy'mfanelo zokuba khona la kuleli zwe ngoba manje sibuyisa umthetho. Uyabuyisa umthetho, sifuna ukuthi isithunzi se-South Africa sibuye, isithunzi sezwe lethu sibuye. Asikwazi ukuthi singathula sibone izwe lethu lifa liphela. Lokhu kusazoqhubeka-ke iy'ngane zakwethu, ngizolokhu nami nje nginifakela ama-updates nibone umsebenzi owenzakalayo, nilibone izwe lenu, izwe lethu libuya ngoba lizobuya. Sikhathele impela, sikhathele. Lokhu kusayisiqalo, kukhulu okuzayo ngoba sibheke endabeni yokuthi bonke laba abala ngokungemthetho sibathathe sibabuyisele emakhaya. Hhayi-ke iy'ngane zakwethu, asibonge. Hey Africa my continent, Africa my home. Sila eMgungundlovu semsunduzi siku N3 endaweni esigameko eMkhondeni. Operation nenzani la ezweni. Uyabona ngokujwayelekile uzothi mawufike weBridge bavele bathi ubhuti omdala wathi ake ningicheckele indaba zalamabhayiki. Uyabona lamabhayiki la. Uyabona lamabhayiki la. Oh Mr Deliver obani. Odriver bakhona ngizokukhombisa la ngaphakathi. Asebeboshiwe, abanawo amaphepha, abanawo ama-license, abanawo ama-learners, akukho lutho. Usuyabona ukuthi ke le operation nenza lezi right ke insizwa yiningi kangakanani lezi eyidelivayo. Ama-bikes la sikhuluma ngama-bikes, asikhulumi ngama-truck. So uyayibonela ke sengizosuka la siyobamba information yani ke manje yama-truck. Hey uyabona ke eMkhondeni kusendaweni yesigameko. I-operation nenzani la ezweni. Ngazi ukuthi akuseyona operation nenzani la ezweni. Sekuyi-operation iwola ziwola kwasani. Uyabona mase yibutha ama-bike kanje phela weBridge awujwayele uzobona i-bike. Kodwa ama-bike uthokutheka ama-riders akhona ama-license, kunama-license, kunama-learners, akunalutho. Mawuthi uyabuka ngapha nanka ama-truck awekho. Mawuthi uyabuka lapha kulezi moto leziya moto isekhona ukuthi ke siyezwa ngandlebeni ukuthi abanye abacross amabhoda sebegibela phakathi kuleziya moto lezi. Kodwa Ngiyathemba-ke nengane zakwethu ukuthi nani nizibonele nazizwela kule mfanekiswane ebengiyifakile uyavela lapha nobaba Ayanda Msweli ukuthi impela umsebenzi mkhulu kuyaliwa nale mpi le yalaba bokufika abala ngokungemthetho. Sizama ngayo yonke indlela ukuthi indaba yabo ilungiswe, kube khona ubulungiswa. Abala ngokungemthetho komele babuyele emakhaya inkosi impela ngoba phela bathatha imisebenzi labantu yabantu bala South Africa. Sibona i-unemployment rate iphezulu ngale ndlela sivinjelwe yibo labantu. Asisho ukuthi siyabazonda kodwa sithi bafowethu ake nibuyele kancane ekhaya
nathi sike sithi ukuyithuntuthela siyisuse amabala ngoba phela asikwazi singalungisa ikhaya kukhona iy'vakashi, hhayi ukuthi asibathande sithi nje abathi mukuthi ekhaya kancane bese bephinde bebuye nedi sesilungisa iy'nkinga. Kodwa nje udaba luyaqhubeka and futhi kusazoqhubeka kakhulu up until siyibone into ishintsha ngoba kusakhona ne-national shutdown ezobe ngomhla ka-17. Ngizophinda futhi nginivezele ngayo kabanzi nazi ukuthi kwenzakalani, qhubekalani. I-South Africa ayithuli, i-South Africa ime ngey'nyawo, i-South Africa iyasebenza. Sithi kodwa this time akukho gazi elizochitheka, sobabamba nje ngawo umthetho. Sibonge nanzakwethu.